yini ngempela engayenza ngize ngithole wena mina ngempela. Okay, yena phela wazi ukuthi ngiyajola bese yaswena kwazi ukuthi sinanidlala manje khona mfethu uthi letho lesimise kanjani because wena yabo ngathini wawujola noma usajola nomuntu angangala naye Mina umuntu esimple nje asiyazi simple guy yabo 3 nje kuphela 3 oh yabo ngenza isinqumo sokuthi ngenzani ngawo ubuzo nama-bodycard omangaki ngase ngiyakubonisa okay so Hey, YouTube, I'm back with another one. Ngiqalele yaqelaza. So lana bafethu ngiphethe umjida utshela uSmall ukuthi usizwa kanjani ngoSmall, and it's been a long time eshaya ngalo Small. So bafethu, if you interested, be tapped nibuke. Yeah. See you guys. Avesi moja bro. Yes, right bafethu. Yini kuchaza ongayisho ngogirl? Ngaye. Yeah. I think kaza nje ngaye bese uyena nje. Bese nangu bese ugese phambi kwakho bese ade washo ukuthi eshaya ngayo. So seyisikhathi here bese yini ongumtshela yona bese. Ungahleki, just be honest bro, umtshela ukuthi like ufila kanjani ngayo. Bese yazini bese. Amehlakhe bese amehlakhe bese. Angichaza bese. Ubuyena angichaza nje bese uphelele bese. The girl, what you can say about that? Ishfet mina nje anginawo amaningi ongakusho mfethu yabo ukuthi yabo angakabazi ubuwena nabo othi uqala ngichazela hawo khona ngizowazi How? Somtshela ubuwena phela. Awumina bese. Like umchaze ukuthi okay umuntu kanjani. Yeah. Bese mina umuntu esimple nje asiyazi simple guy yabo. Amjita nje bese umjita nje upholile usanokuyichitha kusela amajita yabo. Yeah bese yabo. Jita nje simple guy bese yabo. yeah okay mfethu asibambe lapho before yabo ngenza isinqumo sokuthi ngenzani ngawo ubuzo nama-bodycard omangaki That's personal, right? Bese like yazi bese ake ngibambe awuphiyo. yeah awuphiki vele nami ngisazofika okay mfethu ngisho like yabo abantu abangaki abantu abazumzimba wakho noma ishangazi ngichaza Abantu usulele nabo. I don't know. I hope that's much. If it's 3 nje kuphela 3 base. What the for you? Yeah, no, I know. yeah ngiyamuzwa Sungale. Yeah, sisizwe kwena. mina mfethu yabo bodycard ngingasho ukuthi Ngezwakala bese kodwa lonto le ayonto etheni. manje khona mfethu uthi letho lesimise kanjani because wena yabo ngathini wawujola noma usajola nomuntu angangala naye Iphast le singasho nje ukuthi iphast le. Singasho nje kanjalo ukuthi iphast le ayonto etheni le. manje njengoba uthe iphast yabo into yakho nomngane wami manje pho wena uzomtshela kanjani ukuthi ujola nami noma ke uzomtshela ufuna ukuthi ezezwele yena njengoba uthi wena iphast uthatha ukuthi nanidlala angithi Yeah. okay yena phela wazi ukuthi niyajola bese yaswena kwazi ukuthi sinanidlala so kuzoba nzima kuyena ngithi yabo kuzoba ngathi ngiyakubonisa Okay so sifuna yazi usumchaza kanjani wena? Kodwa ngempela ubuhle bakho nje yazi nangisanganisa. Kodwa ngempela yini ngempela engayenza ngize ngithole wena mina ngempela. ifethu mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe yabo ngizothola yini
ukucijisa amadlebe kodwa Mfethu okay. Ukuze uthole mina mfethu kufanele yabo. Kathini. Uma kuwukuthi kodwa wena userious yabo. Sibambisane. Ube nengqondo nami nengqondo understandane. Uzothi kanjalo. Kodwa kona lokho kuphela. Okay, sure mfethu like and subscribe khona la.